Benyathanda impondo zimakhenkeneni bayivimbe ngamaphande emkhonto wethu umhlathi uzawuwela uthewela sewela ngamakhanda amadoda siyanibingelela siyanimukela ke phina phila wethamele khona i1 KZN TV sikhuluma nawe ke sikwanobamba sisebabanango okuyisigodi ke noma okuyindawo yenkosi ke uNtombela nokuyilapho khona sisahamba ke nomnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesifundazwe saKwaZulu Natal into ke esizelela imbizo ebizwe inkosi uNtombela ukuzobheka nje phakathi kwezinye zezinto ke ihlanganyeleke nomphakathi nanokuthi ke le ndawo ingathuthukiswa kanjani siyoke sizwe nje ikakhulukazi ke ekhulumeni ke esibe nazo sikwazela ukuthi sikhulume ke naye ke umfundisi uButhelezi saphinda futhi ke sakhuluma noNdunankulu wesifundazwe saKwaZulu Natal bekhuluma ke ngalo ke lolu suku asibathole ke abaholi sithi ke abakhulume bangazitha bayebethi ke abazi umlando isibongo saNtombela sibaluleke kakhulu emlandweni wakaZulu ngoba khona indawo okuthiwa kusesikhaleni sakwaNtombela okuthiwa amabutho ayehlangana khona ezilungiselela ukuyempini kuthiwa ayesuke engakahleleki kahle uma ngabe ngakahlangani kuleso sikhala leso manje ke nathi sibothi ngokuhlanganyela nobukhosi bakwaNtombela namuhla sekuyophela unyaka singasho ukuthi sizothatha amandla amasha okubhekana nezinselelo zokuqala konyaka ukuze zisifice siqinile futhi sinamandla. Namuhla sihlangene lapha ukuzobungaza ubukhosi obuyinsika yomphakathi wethu kusukela emandulo. Njengoba uDisemba ubizwa ngenyanga yokubuyisana kungabe senza iphutha uma singawutusa umphakathi waseBabananga ngaphansi kobuholi benkosi yesizwe sakaNtombela ngokuba isibonelo esihle sophawu lokubuyisana silapha ukuzotusa umphakathi waseBabananga ngokuqeda ungaboni ngasolinye okwadala izimpi ezadlula lemphefumulo esikhathini sedlule kodwa konke lokho sekungumlando ngoba imindeni nezigodi ezahlukene yahlala phansi yabonisana zaphela izinto. Ngithi ke nisibonele esihle kakhulu hayi lapha emphakathini waseBabananga kuphela keba nisibonele esihle kakhulu kwisifundazwe nasezwe nje lonke nisibonelo esihle kakhulu. Sidosho ukuthokoza kakhulu kwethu kuwe Nkosi yesizwe ngokuba inkosi yesizwe eguguzela ukuthula nokubuyisana ezweni sayo nangokuhola isizwe ngobuhlakani. Amakhosi wona ahola umphakathi ngokuhlakanipha nangokugcina ukuthula. Ngiyahlale nisho ngithi mina noma sikhona njengohulumeni sinomsebenzi esiwenzayo ukuletha intuthuko ezweni zamakhosi. Kodwa amakhosi asenomsebenzi osemqoka okuyiwona omgogodla ukuphila kwesintu. Bakwethu masikhuluma ngo social cohesion nano moral regeneration abakhuseli abangcono kakhulu kunathi sonke bakho amakhosi aseNdlunkulu ondaba ezithi. Ngokuba khona kobukhosi sikwazi ukugcina amasiko ethu njengesizwe. Ngokuba khona kwamakhosi sikwazi ukugcina sikwazi ukuhlalisana njengesizwe. Sikwazi ukuphilisana. Ngoba mafika umuntu efuna ukuzokwakha la endaweni nje induna iyayiqala ibheke ukuthi hayi uma simbeka lapha uzongena emngceleni ethi asusikela uNtuli. Manje sengathi singambeka lapha noma ngiqale siyoxoxa noNtuli konke lo msebenzi lo usemqoka kakhulu ngoba uwona owenza sikwazi ukuhlalisana kahle. Ngakho ke amakhosi ayohlala umgogodla wethu njengesizwe ngaso sonke isikhathi. Endaweni eziningi amakhosi angokuqala ukubona izinkinga zomphakathi futhi abheke izixazululo zazo. Yingakho singuhulumeni wesifundazwe wobumbano singawashiyi ngaphandle amakhosi ezinhlelweni zethu
zokulwa nobugebengu nokuhlukunyezwa kanye nokubulawa kwabesifazane nezingane. Njengohulumeni wesifundazwe siyohlala sihlonipha kakhulu iqhaza lamakhosi nokubaluleka kwawo ekuvuseleleni ithemba elisha emphakathini. Ubukhosi asiboni njengento nje ehlukile kuhulumeni, sibona njengengxenye yethu ngoba amakhosi aneqhaza esemqoka lokulwa nokubha, ukungalingani nehlava ehlasele umphakathi. Kuningi esesikwenzile njengohulumeni wesifundazwe ukuqhakambisa iqhaza lamakhosi. Sidlulisa ukuthokoza okukhulu kuwe Mpangazitha ukuthi kulo mcimbi wokuvala unyaka umeme ondaba ezamakhosi amanye aqhamuka ngaphandle endaweni ezahlukene ukuthi nawo azoba ingxenye yalolu suku semqoka. Umnyango wakakhoktha olwa umfundisi ungqongqoshe ubuthelezi okade Paula lapha unohlelo lokuhlomisa amakhosi ukuze kubhekwane nezidingo zawo zomnotho. Lolu hlelo libandakanya ukuthengwa kwamatende, ihlalo ezo200 namafridge angumahamba nenjwana ukuze amakhosi akwazi ukwenza lokho angakwenza ukuze alekelele imphakathi, akwazi ukuxosha akwazi nokulekelela lo ufike ethi cha ndabe lisangilela ngidlile ngoba siyazi ukuthi imphakathi yakhela amakhosi uma njalo kungekho ukudla ihamba iyo fika lapha enkosini ifika ikhaya ethi silele azidlile. Ngake ngibone ngiseyibhobhodlwana ngisemfishane ngiselapha kwaDlomo enkosini uDlomo ngisafundisa khona ngoba kwakulapha ngaphesheya kwaGiba sasibona behamba omama namatshalo beyakhona beyokhala ukuthi awu Nkosi njengoba ngibona nje akho lutho ekhaya. Manje ke siyakuthokozela lokho kwenziwa umnyango wakakhoktha Shene. Ngaphandle kwalolu hlelo lamakhosi uhulumeni wesifundazwe unezinhlelo zokuthuthukisa indawo ezisemakhaya ukuze zibe izinda sezomnotho. Ngeke kusidumaze ukuthi abantu basebabananga bazahamba ibanga elide ukuyothenga Olunde, Vryheid naseNquthu ngoba kayikho inqanqathela ezitolo lapha. Ngoba lapha sinosomabhizinisi ovelele Mpangazitha. Unabane wenu obaziyo abayizikhondla khona. Ngicela sibambisane sonke ke siphuma umkhankaso ukuba sibheka abangazotshala lapha kwakho inqanqathela ezitolo endaweni yasebabanana. Uma kukhulunywa ngokuthuthukiswa komnotho wendawo zasemakhaya, uhulumeni waZulu-Natal kuleli hlandla lesikhombisa usukwaze unxenxa ukuqala kwezimali elinganisela ku181 billion. Le mali ayitshalwa kuphela endaweni zemadolobheni amakhulu afana neTheku noRichards Bay. Kodwa ngiqale uhlelo lokuvuselela umnotho wendawo ezingamadolobha amancane lanasemakhaya ngaphansi kobuholi bukamfundisi ongqongqoshe uZondi. Manje ke lokuqala kwemali kwaZulu-Natal akuzi nje kuphela nokuthi kuzoba nenqanqathela ezitolo kwakho amafemu nemisebenzi yahlukahlukene sinqenqa nabe imboni kwabeze kwaZulu-Natal, kodwa kuza namathuba omsebenzi. Amathuba omsebenzi esibophezele kuwona kule investment alinganisela ku 120,000 permanent abe ngaphezulu kwa 300,000 awesikhashana. Usoyibalo kaZwelonke kade ethula umbiko wakhe ukuthi isifo saZulu-Natal kwikota yesibili yonyaka isona sodwa esikwaze ukuthi umnotho wakho uthuthuke noma ukhule ngo0.8%. Futhi kwikota yesibili nesithathu
KwaZulu Natal kudaleke amathuba amasha omsebenzi awu-54,000. Mbukeli ke njengoba ke okwamanje kade sithatha nje inkulumo ekade ke undunankulu ethe wayikhuluma ebhekeseke emphakathini, siyafisa ukuthi siphinde sizwe ke inkulumo nje ekhethekile leke okuyiyona esiyenze ke nomfundisi uButhelezi ongqongqoshe uMnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu kusona ke lesifundazwe, ngaphambi ukuthi ke siphinde sethamele inkulumo ke futhi ke ekhethekile yakhe undunankulu wesifundazwe saKwaZulu Natal. Sibathole uma ngabe sithi ke abakhulume. Sikubingelela sithi ke abakhuluma usuku namhlanje sihamba ke nengwedla ngamabala amhlophe ezinye zidla ngamabala amdaka. Umfundisi ke uThula Sizwe Buthelezi unikezwe umsebenzi wokuhola uMnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu kulesi sifundazwe, uphinde futhi ke abe undunankulu kaZulu. Shenge sikhuluma nawe usuku namhlanje sisemkhosini ke noma semcimbini omkhulu enkosini ke yaseBabanango inkosi uNtombela. Ngempela ke njengoba sila uShenge ukuphefumula kwakhe kungathini ngalolu suku namhlanje? Usuku lwanamhlanje libe yisibusiso esikhulu lapha inkosi yakwaNtombela kwaNobamba ibibize isizwe sonke ukuzokwethula umbiko ukuthi yona njengenkosi yesizwe imaphi amasu ewacabangayo, iziphi indlela angabambisana nazo neinduna nomphakathi jikelele ukuthuthukisa isizwe senkosi. Kube ingqophamlando ukuthi kulomhlangano wesizwe kube khona undunankulu wethu umhlonishwa uThamsanqa Ntuli, kube khona abantwana basendlunkulu, kube khona amakhosi aqhamuka kuzo zonke izifunda azothekela ukuthi lo msebenzi onjena bangawenza kanjani. Umphakathi ukhombise ukuthakasa okukhulu, ikakhulukazi ukubona omama bephuma, abantu abasha, amabutho ukuzoyibophezela ekuthenini kube nokuthula endaweni yenkosi, nanokuthi babambisane nohulumeni ekuthuthukiseni idolobha laseBabanango ney'ndawo nje zaseBabanango jikelele. Undunankulu wesifundazwe ulihlabile ikhwelo lokuthi abasondela abatshali beyimali bezothuthukisa idolobha laseBabanango, kuyikhwelo ezilimukelayo ngezandla zombili. Kube usuku olumangalisayo ngempela. Ngoba sila eBabanango enkosini yakwaNtombela esimemile iyayihlangana ke nesizwe ngalesikhathi lesi bezobungaza unyaka besidlulisana nomyalezo esizweni wozinzo nokuhlalisana nanenqubekela phambili, ngoba kuxoxa zonke indaba, kululekwe nabantu abasha ngezemfundo, ukuyiphatha, kululekwe nanesizwe ngokuhlalisana. Ngibona ukuthi uba uhanjelwa namakhosi amaningi aqhamuka endoni ezahlukene ube nesisekhulu kakhulu kabi, nanjengohulumeni siyaweseka amakhosi ukuthi ahlanganise izizwe ngalolu hlobo lolu, ngoba kusuke kuzohlangana ngempela kuxoxwa ngale ikusasa lasesifundazwe. Sithoze kakhulu nathi ukuthi sibe ingxenye, ukuthi sibone intombi, sibone insizwa, sibone amabutho, sibone umphakathi wonke walapha. Lokho nje ukuseze sathokoza kakhulu, sathobeka kakhulu, sabafisela ke nanokuthi ke sengathi ke bangaba namaholiday amahle. Yani nabe mamba evuna ethe uvuka yadla bakayise emahlangana bholumlile endulindo bose ngumantshonga benoqelemane inzima lemnyama engabende bezingwe engabende bangonyama. Asibonge kakhulu ukuthi ube ingxenye yalolu hlelo ukusukela eqaleni kuze kushayelisa isikhathi. Igama lami nguphiwe ngokwemthembu, uncede inyoni encane yasha amaphiko yandiza. Ngivumeleni ngiguqe esiguqeni sonke siyothi sukuma kube kusoluzayo inkosi inibusise.